Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelweni Lubane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili kwindozo kakhulu ukuba nawe. Nawe mfowethu osasijoyina ukuqala kule channel yethu. Sacela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke video esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. Sekunembono yahlukahlukene mayelana nedayimani okuthiwa litholakala endaweni yaseMnambithi esigodini sakaHlathi laphayana. Leli dayimani lithiwa selidiliza abantu besuka koGoli, abanye besuka koMpangeni, besuka kuphi abantu bezile abantu bezomba leli dayimani. Kwazise phela idayimani yitshe ngempela lelo othi mangabe ulidayisile uthole imali ezinkulungwane ngempela. Usihle Zikalala opremier walana eSouth Africa lapha government usekhiphe isimemezelo waxwayisa abantu ukuthi abantu mabamuse ukuyomba lapha idayimani endaweni yaseMnambithi ngoba kuyazi ukuthi yonke into ezimbiwa phansi kulelizwe kusuke kuyinto leyo okungeya government ukuthi ugovernment uyena usuke ezokwazi ukuthi ayiprocess leyo nto noma ayithumele kwamanye amazwe ukuze kwazi ukuthi ku increase noma kwandiswe umnotho walelizwe lase South Africa. Ngizofisa ukuzwa ke kuwe mina mbukelo othandekayo ukuthi wena ngabe uthini ngalolu daba lolu, ngabe uright yini upremier laphana uSihle Zikalala ukuthi ayekisa abantu ukuthi beyomba laphana idayimani endaweni yaseMnambithi, noma mhlambe uthi hayi urong abantu nje abaqhubeke beyizamele njengoba beyizamela laphana? Ngabe uthini wena ngalolu daba? Mahlabela phambili ke sisakhuluma ngayo indaba yedayimani noma cingwane laphana ungizwe umlando vokamcuno akasalanga ekuthenini naye aphawule mayelana naleli dayimani. Ngaphambi kokuba ngigeqa amagula ake uyizwele wena ukuthi umacingwane ngabe uthini. Na kula emakhaya sithola idayimani ngingasazi ukuthi solidayisa kanjani. Uma mhlawumbe unganawo ulwazi lokuthi singalidayisa kanjani sacela ungisize. Ngilona idayimani amakhwahla lakwamatshe lakwamakhwahla nje. Ngilona idayimani hlobo angilo nje hlobo. Bani ngiyogezisela ngalamashe lawo ngilona idayimani. Ubani uthi idayimani le bani nikhohlisile. Ngilona idayimani lelikhohlo. Hawu, nazi ngihlola. Ikuphi le ndawo? Ayikho indawo enedayimani la nje kwaZulu Natal imanje nedayimani ayikho lehlobo. Nendawo engasibe nedayimani la ayikho. Kanti ke sesiguqisa indaba zanamhlanje nambukelo othandekayo ososayensi abathile asebefike nomshini othile okuwukuthi ngempela abantu abayizisisi kahle le ndaba yalomshini lo. Sebefikile ke nayo lo mshini lo baphika ukuthi ngempela idayimani leli. Ngaphambi kokuba ngigeqa amagula nakhona lana awuyizwele ebese sihlangana lapha na comment section ungitshela ukuthi wena ngabe uthini mayelana nalo daba. Ngabe uthi wena idayimani ngempela leli mhlambe nawe nje usuyile khona wafika wayibonela ngawakho amehlo. Ake sizwe kuwena lapha kwi-comment section ukuthi ngabe uthini ngalolu daba leni bese ngithi mina nani asihlanganeni ngokuzayo. Itsheke ngiyalithintisa kanje, mangilithintisa leli tsheke bese kuba namalambu ahambayo kodwa watshengisa ukuthi idayimani ngempela. Uma ngabe ke bekuyidayimani ngempela lamalambu abezodlula kanje kudlula la ephuzweni koqhubeke kuze kuyoshaya kwelibovu bese ke likhala ke liyaphipiza kanje lishaye ibhip litshengisa ukuthi kuyidayimani ngempela ngenxa yokuthi ngiyalithintisa kanje. Bafowethu ngiyazela ngifuna ukuyolala mosana ukudlala ngabantu. Uma kuwukuthi nina nithi niphethe umshini wokuthesta idayimani cela nifike no-original niye kubantu nifike ni-test original phambi kwabo mase nithatha le fake yabo niyayithesta and then mase niyabatshela ukuthi fake. Musana ukufika nemshini niyicontrola ngesandla leli sithoni isandla sakho siyidayimani hayibo. Namakanzela kule ndawo yakithi. Yes.